Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNzibande ukubingelelayo Ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu wethu, siyambonga bangcwele, siyamdumisa uNkulunkulu wethu. Ngise-studio 1-ke namhlanje la ngenzele khona eziningi iy'nkonzo, kunamabhuku, kunayo yonke into emva kwami. Ngike ngashintshela kulezinye indawo, nakho-ke kuzinkonzo enkulu sekukhona asebekhona asebefikile abalele kuzo iy'tudiyo zami lezi ngoba phela amakamelo. Manje-ke nginenkinga-ke manje angisakwazi ukuthi ngisebenzise nixoleke emva kwami akukuhle, akubukeki senijwayele kusendaweni enhle ne-clean. And nakhona e-studio 1 angikho ngendlela ejwayelekile. Ngisazobona ukuthi kuzoguqeka yini, kodwa uguqa ngizoguqa ukuthi ngizoguqa ngibonakale yini ku-YouTube noma angizubonakala, ilokho engingakwazi. Ngizobonakala ku-YouTube noma ngizubonakala. U-WhatsApp awunankinga ngoba uthatha izwi, ababoni abantu ukuthi ngenzani. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa. Ubaba uNzibande uyakubingelela uthi uJesu Kristu inkosi. Ngikubingelela ngesivumo, akusona isiqubulo, isivumo. Mawufunda uFilippi chapter 2 verse 11, lithi nezilimi zonke zivume zithi uJesu Kristu inkosi. Hayi, siyambonga nje kakhulu uNkulunkulu. Noma uJesu Kristu inkosi esebizwa ngodaka lweminye imizi. Hey madoda, laba udaka igama likaJesu. Hayi angishiye. Siyambonga kodwa uNkulunkulu wethu, siyamdumisa ngoba liyafezeka izwi lakhe. Hayi liyafezeka, liyagcwaliseka. Esikujabulelayo siqonde ekhaya ezulwini. Nibusisiwe nxa benithuka bekhuluma konke okubi ngani ngenxa yegama lami. Usho njalo uJesu. Kubi uma bezokwenza kungengenxa yegama lakhe. Okunye bazalwane nakho on a serious note, nginesicelo, ngiyacela nje impela, ngiyacela, ngiphatheke kabuhlungu namhlanje ekuseni ngithola ukuthi kuke kwenzeke ngibe nolimi olubi. Kuke kwenzeke ngibe nolimi olubi, bengingakwazi lokho. Kodwa-ke ngikwazile namhlanje ekuseni intatha ngifunda i-voice note yayizolo. Nginesicelo-ke, umuntu nje ola ekhaya lezwi engake ngamhlukumeza ngokukhuluma kwami nangezwi lami noma ngamazwi engawakhuluma kuye, ngiyacela ngithinte ngixolise. Bengingayazi-ke lento, elinye nje ipheji lami bengingalazi ukuthi kanti kuke kwenzeke, bengingazi ngempela. Ngiyacela-ke bazalwane, ngiyacela nami ngiyafuna ukuya ezulwini ukuthi ungitshele, ungisendele nje imeseji usho ukuthi hayi wena Baba uNzibande wathi kimi ngase ngiyalimala, wathi kimi kwangilimaza lokho. Ngixolise bakithi, angaze ngihlose ukulimaza umuntu la ekhaya lezwi ngoba nina ningumqhele wami. Angazi ukuthi mase ngilimaza nina ngiqonda ukuthini ngoba ngeke ngiye ezulwini. Ngicela ningenzele lo favor-ke, umuntu nje ngeke ngamlimaza la ekhaya lezwi ngokukhuluma kwami noma ngokwenza okuthizeni. Ngicela aphumele obala angitshele, ngixolise, ngizithobe, ngicele nje uxolo. Ngiyaxolisa nje kakhulu uma kukhona engimhlukumezile, kodwa ukuze ngizazi ngiziqonde bengingazazi, ngiyacela ukuthi ningisize ningitshele. Hhayi-ke ngiyadlula kuleyo issue. Ngiyacela-ke siye enkonzweni. Enkonzweni yethu ekhuluma ngobunye kuKristu. Ubunye kuKristu. Uma le nkonzo yethu ikhuluma ngobunye kuKristu, siphawula ukuthi umphiki uKristu umelene nobunye kuKristu. Bese siphawula ukuthi ongenamthetho useyasebenza emfihlakalweni. Kodwa lo ongenamthetho akakwazi ukwambulwa yena, ngoba uzokwambulwa kanjani kukhona uvimbile ukuthi ambulwe, okufanele agudluzwe ukuze ambulwe.
Sikutholile-ke ukwambulwa kongenamthetho kwabaseThesalonika besibili chapter 2 mawusulaphaya kuverse 5, 6, 7 and 8. Kahle kahle mawuqala nje kuyo chapter 2 verse 1 uyakhuluma umpostoli uPaul ngalokho. Sesikhulumile-ke emasontweni adlulile. Sizama ukuthola ukuthi ubani ngoba uthi umpostoli Paul senganitshela seniyamazi, thina-ke sasingekho batshela asimazi, kodwa umbhalo uzosivezela yena lo vimbile ukuthi ongenamthetho ambulwe. Sifike sabuka-ke izinto ey'ntathu, sikwesithathu siqale sabuka ohulumeni, kungaba uhulumeni nabavimbile. Sabuka wonke amavesi akhuluma ngohulumeni. Sase sibheka umoya ongcwele, kungaba umoya ongcwele novimbile ngoba lo vimbile unamandla amangalisayo. Sambheka umoya ongcwele, asikakafiki nempendulo. Sesibuka-ke manje ibandla esilithola ukuthi ibandla liyiphunga elimnandi kuNkulunkulu, iphunga likaKristu. uNkulunkulu uveza ukujula kokwazi kwakhe nengcebo yakhe ngebandla. Sisebhizi-ke sikhuluma ngebandla-ke. Masikhuluma ngebandla kuyasiphoqa ukuthi sothinta abazalwane, sithinta abefundisi. Ngoba kufanele sili-understand ibandla ukuze sigcine sibonile ukuthi ubani lo vimbi ongenamthetho. Sizofunda-ke siqale ezwini lenkosi la kukhulunywa khona ngobunye uJesu ezikhulekela yena, khulekela abafundi bakhe, aze khulekele nabakholwayo abayithina. UkaJohn chapter 17 sifunda uverse 20 no-21. Angiceleli laba bodwa kepha nalaba abakholwa yimi ngezwi labo, ukuba bonke babe munye njengalokhu wena babukimi nami ngikuwe, kuba nabo babe kuthina, ukuze izwe likholwe ukuthi wena umthumile. Ngiyacela ukuthi ngiguqe sikhuleke. Ningixolele uma kungezuveleka ku-YouTube, ngizozama kodwa. uJesu Kristu inkosi. Baba, egameni likaJesu uNkulunkulu wethu onomusa, ngiyaguqa ngiyathoba, siyabonga ukugcinwa nokulondwa ngesakho isandla, siyakudumisa akekho njengawe. Namanje-ke Nkosi ngiyakumema ukuthi ube phakathi kwethu ngomoya wakho oyingcwele. Esikubonga kakhulu ukuthi ukhulumile kuMathewu 18 verse 20, wathi uma babili behlangene egameni lakho noma bebathathu usuke usukhona. Ngakho uma sithi uJesu Kristu inkosi, simeme ipresence yakho usukhona phakathi kwethu. Qhubeka nathi-ke moya oyingcwele uzambule. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu, sengathi kwenzekile. Futhi indlela okwenzeke ngayo kube smooth, akukho umsindo lo esesewujwayele wesihlalo sihlehliswa sidonswa. Kwavele kwaba smooth. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu wethu. Sesifundile-ke kuJohn 17 uverse 20 no-21. Sobheka abaseKorinte besibili chapter 2 verse 17. Ngokuba asinjengabaningi abonakalisa izwi likaNkulunkulu ngenxa yenzuzo, kodwa njengabaqotho, njengabavela kuNkulunkulu, sikhuluma siphambi kaNkulunkulu sikuKristu. Sikhuluma ngenzuzo nangendlela yokuphatha ibandla uNkulunkulu azithengela lona ngegazi lakhe. Bese kusibeka-ke ku1 Peter chapter 5. Soqala kuverse 1. Ngicabanga ukuthi sibheke kuverse 3 kodwa sizobona. Ngakho ngiyawancenga amalunga phakathi kwenu, mina engiyilunga kanye nawo, nofakazi wezinhlupheko zikaKristu, nomhlanganyeli wenkazimulo eyakwambulwa, ngithi verse 2, yalusana umhlambi kaNkulunkulu phakathi kwenu, kungabi ngokucindezelwa kodwa ngokwentando kaNkulunkulu, kungabi ngenxa yenzuzo eyihlazo kodwa ngenhliziyo evumayo. Sikhulumile-ke kakhulu ngemzuzo eyihlazo kodwa kube inhliziyo evumayo. Verse 3, kungabi njengabazenza amakhosi phezu kwamabandla enabelwa wona, kodwa nibe izibonelo zomhlambi. Ungazenzi inkosi phezu kwebandla. Ungacabanga ukuthi abantu abakho abakaNkulunkulu, futhi sibahlonipha abazalwane ngokwasezulwini. Bakhulu kunathi thina befundisa abazalwane. Ngiyafisa siqonde lento siyazi kahle. Abazalwane bakhulu kunathi ngokwasezulwini.
Ngakho-ke asikwazi ukuziphathisa kwamakhosi phezu kwamabandla. Thina la sikhonza uNkulunkulu ovusayo. Usho njalo uJohane uMbhapatisi ebona abaFarisi beze embhaphatisweni bengafuni ukuvuma izono. Ngoba wonke umuntu obhaphatiswayo uqala ekuvumeni izono. Mase bethatha i-shortcut abaFarisi, njengoba namhlanje siyababona abantu bathatha amashu, baningi abantu ababhaphatiswe izono abayivumanga. Abanye abazivuma bakhekheleza nje bakha phezulu. Akumangalisi impilo yabo ingengcono kodwa bezibiza ngabantwana bakaNkulunkulu. Akumangalisi uSathane babhuqabhuqa bezibiza ngabantwana bakaNkulunkulu ngoba bangene emanzini zingavunyiwe izono noma zingavunyisisiwe izono. AbaFarisi-ke mabethatha i-shortcut, uthi uJohane uMbhapatisi, nzalo yezinyoka, ubani onibonisa ukubalekela ulaka oluzayo na? Kambe nithi niyinzalo ka-Abrahama, ufuna ukunitshela ukuthi uNkulunkulu angamvusela u-Abrahama abantwana kulawa matshe. Yithi-ke lawo matshe, ngoba sasingesizwe, sasingenaNkulunkulu, kodwa ngegazi likaJesu Kristu sinoNkulunkulu, uNkulunkulu ka-Abrahama, uNkulunkulu ka-Isaka noNkulunkulu kaJakobe uNkulunkulu wethu. Wafa uJesu ukuze isibusiso esehlela ku-Abrahama sifinyelele nathi kuthina ngokholo. Manje-ke abaFarisi-ke bona babefuna ukuvuma izono. Wathi uNkulunkulu uzovusela u-Abrahama abantwana kulawa matshe. Sifundile-ke enkonzweni esasikuyona othongathi ukuthi ababekhethiwe bayizitha zevangeli. Thina sakhethwa ukuze sivuselwe laba umhawa babekhethiwe ngoba babenjani, bengasenandaba nokukhethwa kwabo uNkulunkulu. Jesu wafa kwavuswa thina, ngithe sikhonza uNkulunkulu ovuswayo. Savuswa ukuze benzele umhawu. So bona-ke banomhlangulisi ohlangula izono zabo. Thina sinoJesu wasifela wasihlanza ezonweni zethu. Angishongo ukuthi umhlangulisi noJesu abantu ababili abehlukene. Cha, umuntu oyedwa. Ezabo ziyahlangulwa izono, ezethu ziyavunywa. Ngoba akekho ozoya kuBaba ngaphandle kweNkosi yethu uJesu Kristu. Iyona indlela neqiniso nokuphila. So umhlangulisi wabantwana bakwa-Israyeli ungumhlengi kithina, ungumsindisi kithina. Umhlangulisi kubona. Hhayi-ke, lithi izwi-ke uverse 3, kungabi njengabazenza amakhosi phezu kwamabandla enabelwe wona. So asikwazi ukuzenza amakhosi ngoba kungumusa ukuthi usindisiwe, kungumusa ukuthi nami ngisindisiwe. So njengoba uNkulunkulu esibekile ukuthi sihola amabandla singabelusi, imfuyo inkulu kunomalusi la ekhaya. Ngeke kuxoshwe izimvu ezelusiwe kuyekwe umalusi uma kunezinto ezibhedayo ezonakalayo, kodwa koxosha umalusi kutholakala omunye. Ngoba izimvu zingezala ekhaya, abelusi kodwa kubona abala ekhaya baqashiwe. Useyibona le ndaba. So thina njengabefundisi siqashiwe. Asenzeni umsebenzi wethu ngokwethembeka ukuze nathi singene embusweni wezulu. Ngoba singawenzi ngokwethembeka sizoxoshwa kuvuswa abanye abelusi ezikhundleni zethu emabandleni. So kungalingi ukuqhosha ucabanga ukuthi umkhulu uzubeka isihlalo esihle ngesonto enkonzweni kanti wena omncane kunabo bonke laba bantu. Njengoba nami ngimncane kunabo bonke, ngisho la ekhaya lezwi mina ngimncane kunanonke, nonke ningaphezulu kwami. Awuhambe uye lapha e-restaurant ufike uthenga ukudla, eWimpy for instance noma Spurs noma ikuphi-ke. Mawufika bayakubuza ukuthi ufuna bakusize ngani. Oweta ubusiyabatshela, bakutshela ukuthi hlala phansi mawuzoluhlezi noma ufuna i-take away uhlale phansi bakulethela ukudla. Ubani omkhulu wena customer nalo letha ukudla? Umkhulu i-customer ngoba malingasangeni i-customer eminyango uzophela umsebenzi kaweta, uzoxoshwa
aphele lo msebenzi ngoba ayikho imali azoyihola, nesitolo sivalwe uma ukuthi kukhokhwa irent lapho, ngoba ubani ongasangeni? I-customer. So nathi bafundisi singabefundisi ngoba kunama-customer ethu ayibandla ngabazalwane. Mase bengasezi abazalwane Sunday, siyaphela isikhundla sokuba umfundisi. Ngakho-ke kufanele sizithobe ngoba abazalwane banjani? Bakhulu kunathi. Asingaziphathisiki okwamakhosi. Musuhlale esihlalweni esihle kunesabazalwane. Uma u-afforda, thengela abazalwane osofa, wena uhlale kweseplastiki. Hayi kube wena uhlala kusofa nomama bese abazalwane bahlala emaplastikini. Kanti ubani omkhulu ezulwini? Ngathi asi-understand le nto asiyiqondi. Uyeza umalusi omkhulu afike abheke ukuthi uzeluse kanjani izimvu. Asibuyele kuverse 3. Kungabi njengabazenza amakhosi phezu kwamabandla enabelwe wona, kodwa nibe yizibonelo zomhlambi. Yiba isibonelo somhlambi, umhlambi awubonele kuwe. Kuze kubonakala ukuthi sizibonelo zomhlambi nje, iqiniso elisho ukuthi nathi siyingxenye yomhlambi. Asikhulume ngokwelusa kwala emhlabeni. Kokwala emhlabeni ukwalusa. Umalusi owumuntu angaba isibonelo enkomeni ayilusayo, embuzini ayilusile, embongolweni ayilusile, angaba isibonelo? Cha, akakwazi uba isibonelo. Ngoba umuntu uma efuna indlu yangasese wehamba ayoyivalela ethoyilethi. Kanti inkomo yona ithi ihambela nje ibidedela ngemuva, nembuzi nani. So-ke akwazi wena muntu ukuba isibonelo esilwaneni. So uma-ke lithi iBhayibheli asibe belusi sibe yizibonelo emhlanjini, uphawu lokuthi siyafana nomhlambi, ngoba nathi sasiyiwo umhlambi. Wasikhetha uNkulunkulu wasibeka saba abaholi bomhlambi, iposition encane kunomhlambi leyo. So-ke musuzithatha kuzenza inkosi, musufuna ukukhothanyelwa, musufuna ukwenzelwa izinto ngoba ngokwasezulwini awulutho. So asisuphakama-ke bazalwane. Verse 3, kungabi njengabazenza amakhosi phezu kwamabandla enabelwe wona, kodwa nibe yizibonelo zomhlambi. Verse 4, kuyokuthi nxa esebonakaliswa umalusi omkhulu, niyakuzuza umqhele wenkazumulo ongaboniyo. Ngoba kukhona umalusi omkhulu lokukhulunywa ngaye kumahubo 23. Lokukhulunywa ngaye kuJohn chapter 10 if mangezi iphutha. La ethi uJesu ngumalusi omuhle. Malusi omuhle udela ukuphila kwakhe ngenxa yezimvu. Akuzona izimvu fanele zidela ukuphila kwazo ngomalusi. No, akuhambi kanjalo. So sisazoma-ke phambi kaNkulunkulu sizilande ngokwelusa kwethu izimvu. Mhlawumbe omunye uyasihalela isikhundla sami, uyazi ukuthi ungasifisi. Esami sinzima kakhulu ngoba ngalusile entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Selilikhulu ibandla, uNkulunkulu selikhulisile, linama-branches angaphezulu kuka-17. Nanti ikhaya lezwi ligcwele iSouth Africa yonke, likhona eSwazini, likhona eZimbabwe, likhona Botswana, likhona eLesotho. So njengoba-ke lisakazekile-ke kanje ikhaya lezwi, uphawu lokuthi mina ngiyohlolwa kakhulu umsebenzi wami njengomalusi. Ngelusile ekhaya lezwi, ngelusile entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngakho ngisazovivinywa kubonakala kungakhe ngani phezu kwalesi sisekelo. Ngisazobukisiswa ngihlolwe ukuthi angigodlanga yini inkemba yami egazini ekhaya lezwi, futhi angigodlanga yini inkemba yami egazini entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. So-ke mina ngiyongena ekwahlulelweni okukhulu kunani nonke. Ungakufisi ukuba yimina ngoba kunama-challenges akhona. Kodwa mina ngiyakujabulela ukuba yimina, kuba yisikhonzi senu, ukuba yisikhonzi senu ekhaya lezwi naku-YouTube nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Siyambonga kuNkulunkulu kakhulu, kungijabulisile ngesathi ngikhuluma izolo
ngicela ukuthi abathandayo ku-YouTube abangene ekhaya lezwi. Khona ngithi ntambama hhayi wayesengenile ekhaya lezwi, wathi ucela ukungena ekhaya lezwi. Siyambonga uNkulunkulu ngoba kusho ukuthi bakhona esihamba nabo laphaya ku-YouTube. Indaba yethu-ke yanamhlanje ithi ningazenzi amakhosi phezu kwamabandla enabelwe wona, kodwa nibe izibonelo zomhlambi. Yiba isibonelo, ungenzisi abantu wena into ekuhlulayo. Qala ngawe uyenze, uyinqobe bese uyinikeza abantu. Ungafaki abantu emkhosini ongakwazi ukuthatha. Seniyazi-ke mina nganitshela kulo January ngiqeda kuFebruary sengino-40 days abawu-4. Kuselo wodwa kube u-40 days abawumusa kaNkulunkulu. So-ke uma ngithi ngena ku-40 days ngisho into engiyaziyo esengiyenzile nje futhi ikhathi zaba zine 4. So-ke angikwazi ukutshela abantu ngene emkhosini wensuku ey'ngaka mina ngibe ngihlulwa na u-3 days. Cha, angikwazi ukwenza lokho. Kodwa-ke siyambonga uNkulunkulu, ngizama wonke amandla ukuba isibonelo kini, isibonelo somhlambi ngoba ngenza izwi. Siyambonga-ke uNkulunkulu. Ngiyacabanga ukuthi kule ngosi, ngokuvuma kwenkosi, sesiyobonana ngomsombuluko ngoba kusasa ziyaqala iy'nkonzo zikaJulayi. Inkonzo yokuqala ngo-4 ntambama. So-ke ngeke siyenze lesiyenza ngalesi sikhathi. uNkulunkulu esasibekile ngakalilanda ibandla kuze kube umsombuluko. Baba uNsibande uthi masithandaze. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyabonga uthando osithande ngalo. Siyakubonga kakhulu uNkulunkulu wethu ngale nkonzo. Siyabonga, sifundise ukuba sazi ukuthi izimvu zingezakho, ibandla lingelakho. Uyeza njengomalusi omkhulu. Thina masingazenzi amakhosi emabandleni, thina masingasebenzeli izisu zethu, ngoba wena ukhona. Ushilo kuMathewu 6:33 wathi funani kuqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe, konke okunye kuzonezelwa kini. Siyakubonga Nkosi kakhulu, izwi lakho lumele futhi uyalenza. Busisa-ke kube yilowo naloyo olalela, ugcina abantwana bakho kusasa njengoba usithembisile. Nkosi, iy'nkonzo seziqala, ube kanye nathi, ngoba uma ungekho phakathi kwethu asikwazi ukwenza lutho. Siyabonga-ke Nkosi ngakho konke. Busisa baletha abantu, baqhubeke babalethe, ubabusise. Siyacela uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga kakhulu kuNkulunkulu bangcwele. Ngiphinde nginikhumbuze ngitshelile, uma kunomuntu engamlimaza ngokukhuluma noma ngokwenza, ngiyacela ukuthi angithinte. Ngiyayazi inamba yami ka-WhatsApp esiyisebenzisayo, hayi lezi ezinye abagijima bayisebenzisa abantu. Baba uNsibande, uyavalelisa uthi ube nosuku oluhle olubusisekile. uJesu Kristu inkosi.